Ngesikhathi sithe South Africa kunamaphoyisa engxenye yeMarch and March sasingakhuluma iphutha ngoba kunamaphoyisa amanye la asuke engayeli koqapha iMarch and March kodwa kunamaphoyisa amanye asuke escort labaholi beMarch and March sesiyakwazi lokho kuneMarch and March ke yabala eThekwini nesikhathi lomuntu obizwa ngophakela umthakathi eshaya abantu ngemvubu amaphoyisa ayemlandela ngemuva amanye sineka irongi liyanto manje ngoba yehlisa isithunzi sombutho waseSouth Africa kunentombazana evelayo lapha kwivideo ihleka ngesikhathi uphakela umthakathi eshaya abantu masingayithatha manje siyibekela kuzoba kuphi ngoma singayithatha siyibekela siyiveze kuzoba kuphi ngoba iyona manje kuzofanele ichaze ukuthi babesebenza kanjani lapha babephusha ubungani noma bayamesaba noma babe ingxenye yeMarch and March kuzofanele ichaze singakwenza lokho kuzoba kuphi kuzobathi manje sibukisa ngayo ngoba futhi amaphoyisa iwona futhi abuye ethi amaphoyisa awasahlonishwa azohlonishwa kanjani enza lento sifuna ukukhombisa ke lamaphoyisa la ukuthi noma ngabe kwi-state kodwa akekho umuntu ongapheka umthetho sifuna ukukhombisa and we don't care what you think. We don't care that who you are. We don't care. You can do anything you want. But in South Africa, no one have above the law. Sifuna ukukhombisa lamaphoyisa ukuthi noma ngabe kwi-state kodwa akekho umuntu ongapheka umthetho. Ngoba iwona futhi athi amaphoyisa awasahlonishwa. Azohlonishwa kanjani enza le yanto? Singayithatha le ntombazane siyibekela thina siyitshela indaba zayo ngoba siyayazi. Futhi ingabe indaba zathu. Futhi sitshele yona mayinempi. We have no problem. Singayithatha siyibekela kuzoba kubi ngoba kuzoba ngathi manje sesifaka inhlabathi ephashini layo kanti cha yenze ongeyikho embuthweni waseSouth Africa. Singayithatha siyibekela thina siyitshela indaba zayo ngoba ilamantombazana angena ngesex. Siyacela uhulumeni ake khuphula amasokisi kule youth amaphoyisa ngoba ayikho le yanto. Ayikho le yanto. Amaphoyisa adakotshwala nomphakathi. Umphakathi uzowahlonipha kanjani amaphoyisa uma esesebenza nangale kwalokho uzombopha kanjani umuntu odakwa nawo utshwala ayikho le yanto bese kusasa ethona amaphoyisa awasahlonishwa azohlonishwa kanjani enza le yanto Nisifuna ukukhombisa ke lamaphoyisa ayelapha ukuthi noma ngabe kwi-state kodwa akekho umuntu ongapheka umthetho Ngiphakela umthakathi sengikhuluma nawe mkhulu ngiyazi uzoyithola le video asidlali phela la uzoyithola le video lalela ke ngoba labantu ogijima nabeviweni abakutshela okuyikhona bayakukhohlisa bayakuphusha lebethi izulu bazokufaka emanyaleni lalela ke ungabashaya abantu noma ngabe umuntu usebuthweni naye ungamshaya umuntu ngoba abantu abafani uzothi uyashaya ngelinye ilanga ukuthi ushaya umuntu kanti ushaya umuntu onenhliziyo encane njengawe bese ufakela amanzi endlini endileli butho ogijima nalo lobe lingasekho nalamaphoyisa lawa kulandela ngemva esikhothayo asinekayo mawushaya abantu ayobe ngasekho uzofakela amanzi endlini ubosilalela ke thina ngoba singumlomo ongathethi imanga thina njenge South Africa nje asithandi lento esayibona lapha ngesikhathi ushaya abantu amaphoyisa ekulandela ngemva amanye sineka irongi liyanto ngoba manje yehlisa